UMbulayeni Mulaudzi wakhulela endaweni yaseMuturini ngaphandle nje kwasendaweni yaseLouis Trichardt. Yilapho-ke ithambo lakhe libe selibekwe khona endlini yakhe yokugcina. UMulaudzi ubewumgijimi omele izwe emhlabeni kumkhakha wamabanga angamade kakhulu. Not all of us will have the opportunity and the privilege for our caskets or coffins to be draped in the national flag. It's a very important symbol of respect, an important symbol of acknowledgement by the nation of the contribution which has been made by our sports heroes. Ozakwabo ababehamba naye uMulaudzi kulolu hambo lokusubatha kwimncintiswano yomhlaba bebekhona bezomvalelisa okokugcina. Oyedwa wabo uthi ubuhlakani bukaMulaudzi kwakufanele kuhlonishwe emva kwama-Olympics eBerlin kodwa kwavalwa udaba lobulili bakhe olwaqhamuka. I think that's a thing that sidelined everything because more focus was on gender this, gender that. So unfortunately for him, it was not a good publicity because the media all over the globe, it was just all about this controversial thing. Umphakathi wangakubo uthi nawo ulahlekelwe kakhulu ngoba nakubo ubeyisibonelo esihle. Mbulayeni Mulaudzi ubebalulekile kuthina ngenxa yezinto ezinhle abezenzela umphakathi kanye nezwe. Ukudlula kwakhe emhlabeni kusiphathe kabi futhi silahlekelwe. Sifise ngazuthi ubengaphila isikhathi esithe xaxa khona ezoqhubeka nemisebenzi yakhe emihle. Ubesigqugquzela kakhulu, ikakhulukazi intsha encane kunaye. Sizoqhubeka lo msebenzi omuhle ebewenza. UMbulayeni Mulaudzi ushiye emhlabeni abazali bakhe, odadewabo ababili kanye nengane yakhe uMulisa.